Sanibingelela ababukeli beBlack Life TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sihleli nobhuti othi unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawona? Yebo ngiyaphila sisi wami. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Udabukaphi? Ngidabuka eHlokoze high flats. Okay, angikwazi. Kodwa ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya. Uthi nje sanibona. Sanibonani malibukeli. Siyabonga. Ekhaya namhlanje. Siyabonga. Namhlanje uze la kaBlack Life TV and uyazi ukuthi uhlelo luthini sikhipha imfihlo. Ithini imfihlo? Imfihlo ngizokhipha ngobaba wami la oney'ngane umakazi yabo mina engazi sizo sihambile emhlabeni. Oh ubaba useshonile. Useshonile. So uqale walinda ashone then usuyikhipha imfihlo. Uthe yathi ngimvikele nje ubaba. Ngithi ngimvikele and ngathatha nokuthi ngiyingane yabo kube ngathi mina ngibahlukanisayo futhi yabo angingene endabeni zabo uthi ngiyangena kodwa phela ngoba ngisamncane angifuni ukuqabanisa abazali. Usubona ukuthi kuyisikhathi. Sekuyisikhathi manje baseke kanje. Leyo ithini ke imfihlo uzoyitshela umama wakho? Yebo ngizayitshela umama. Okay, ithini imfihlo? Kuyenzeka inkinga ngoba ubaba ngehla ngama-weekend ngisuke high flats ngehla ngize eThekwini yabo ngibuye ngisize ubaba yabo. Uhlala lapho ubaba? Behlala ehostel kaMasho ngoba useduze nomsebenzi. Okay. Manje ngiyafika ngosuku nisuku ngizomsiza ngiyaba khona omunye usisi yabo osendini nawe nengane yabo. Angangambuza anganaka lokho yabo. Ngibona ngathi akuhlangani nami. Ngiyaphinda futhi like 2 months aphinda same thing futhi sengiyafika ngidla eThekwini. Hawu so omunye usisi nawe nengane yabo. Manje ngiqaleke ngumbuze-ke ubaba ngathi baba angi-understand-ke ngiyaxolisa ukubuza-ke kanje ngiyazi umdala nami. Manje ngiyabona omunye usisi nengane la nalo nengane manje ngifuna ngitshela iqiniso. And manje abantu abawu-2 abahlukene. Okay. Yabo. Kodwa ngithe kwenzakalani ingane zakho lezi noma cha ngoba phela umakazi kanti akumtshelanga nangaleyo daba ngalibona. Nawe awuyigqakanga uphuma emndenini okanjani? Ngiphuma emndenini Onto isinesithembu baba. Unesithembu. Yahlala okay. So that's why le yokuqala ingakuthusanga akhathi umbona nengane encane. Manje usuxaka lenenye futhi nansi enye ingane. Naye futhi omunye umuntu ohlukene. Ngoba ngazi lezi engihlala nazo emakhaya mina osisi bami yabo. Okay. Yebo angizazi lezi ezinye. The reason ngibuza ingoba ke nami mina ngase kuthiwa ngibona oqala nje ngibona oqala nje. Ngingahlanya ngithi hayibo ubani manje lo. So manje ngingakho ngibuza ukuthi uphuma emndenini kanjani ngoba usuchaza usuke na isesithenjini. So uma kuwuma mina oqala nje yena wena futhi ke wena i-first born. Okay. Yabo manje sikhuluma nayo yonke into kahlalo ubaba yabo. Okay. So ubaba wayichazwa wathini ke? Wachazwa wathi naye ngoba ngathi ngikhulile ufanekele ngiyazi khona indaba engafanele zaziwe yabo abantu besifazane ngoba sengikhulile ngizokukhombisa akuzona ke zokuthupha lezi ngane khona nenye-ke umfana oyedwa nenye intombazane futhi ziwu-4 aseyithole la eThekwini. Ngizohamba ngikhombise zonke ukuze one day beba nenkinga ngihambe ngifike ngichaze emafamu udaba yabo and zibuye iy'ngane zize ekhaya nami anginankinga nazo zingeze ekhaya angiyazi lo mhlawumbe ungaba nenkinga ezasekhaya but sibonga ukuthi-ke nakwakhona umuntu oyedwa amkhombisayo yabo. Kangimele. So ngoba uthi-ke usashona nje ulo ubaba usho ukuthi iy'ngane lezi ayizange emngcwabeni? Ayizange angekulunga. Kwabuhlungu ke lokho. So umama-ke ngoba uthi uzokhonfesela yena namhlanje ucabanga uzoyithatha kanjani le ndaba? Uwumuntu onjani? Yena uphansi kodwa phela-ke kuthiwa umuntu mase ulithintile ibhathini nawe uyakuvezela ukuthi ubani. But nanokuthi-ke nangithi lo muntu ubaba usashona. Of which-ke na iy'ngane kunzima njengomuntu itshe enzima ugwini ukuthi iy'ngane ninacala. Ngoba phela usuke usulimele wena. But-ke na ingane ayinacala and I'm sure zingajabulela ukwazi ekhaya and kwakuyisifiso sababa leso. Nami futhi anginankinga. Nawe futhi awunankinga ama-siblings akho. So manje-ke umama somfonela simtshele ngalolu daba. Ucabanga ukuthi uzothatha kanjani? Khona ngoba phela ngamfihlela khona-ke yize ngangazi uzothatha. Esakhona ngisho nanobaba wakho. Kodwa naye ngiyafisa ukuthi understand ukuthi yabo nami ngenze isithembiso kubaba. Ngangibona ukuthi nami futhi mina ngizobaxabanisa futhi yabo. Ongafuni ukubhidliza umndeni. Ngingafuni ngcona ayithole nakenzeka kangaka lokho washiya kubaba sisele nami ke. Angifuni nami ukungena naye njengobaba. I know sibonga ukuthi-ke nuthathile isibindi. Yebo. Wazoqinisa umndeni sikufana nokuthi phela usumele ubaba wakho manje. Sekunjalo. Usumele ubaba wakho mawukuthi sizomnetha ubaba wakho uzonetha wena namhlanje. But-ke asibonge lokho sizomfonela umama. Simazise ngalolu daba. Okay.
Sithembe nje ukuthi kuzokwazi ukuthi kulungiseke ney'ngane y'kwazi ukufika ekhaya zizokwazi. Njengoba Okay. Yebo, hello. Sawubona mama, unjani? Yebo, ngiyaphila. Ubani okhulumayo? Ukhuluma noLungisa la kwa-Black Life TV, uhlelo luthi sikhiphe izimfihlo. Mntana mangazana yonke lento anginamfihlo mina ngiyeke nje Nkosi yami. Hayi. Mama Behlupha labantu. singakwazi Okay. Awushongo ukuthi unola kangaka. Wezwa eleyimfihlo. Ngangifihlile. Ngangibalekela yona into kanje. Nebantu wathi ngoleni bakithi kubani? Yini manje? Mama, singakwazi ukukhuluma ngihleli nendodana yakho la ka-Black Life TV. Inkosana yakho ithi-ke inemfihlo efisa ukuyidalula kuwena. Singakwazi nje ukuthi iphuthuba kancane ukuthi ayichaze le ndaba. Hawu. Kodwa mntana ngoba mina ngibhizi nje niyangiphazamisa unkosana ubezofika nje la ekhaya. Hayi, Ngicela ubambe kancane nje. Ubambe kanje. okay, niyaphila mawami. Ya mntanami yini ngoba ubuthe uzofika nje la ekhaya yini manje kwenzakalani? Ngase ngifaka nje abantu engingabazi kwenze njani? Mntanami yini ngempela? Kunodaba nala bangakwazi ukukutshela lona ama face to face ngoba ngikutshele ngiyaxolisa nje ukuze endaweni zama-media nje bengizoyikhipha live kodwa ngoba ngiyakwazi nolaka ngizochaza into yabo yalo understand that it. Hey, ngifonela abantu engingabazi lana ngazi ukuthi bangitshela ini inkosana kanti kwenzakalani mntanami. Ngibhizi ngisemasimini lana niyangiphazamisa. Kunodaba la yabo ela baba ize ngasekho emhlabeni kodwa kumele ulazi yabo mina ngiyangiyazi lemfihlo. Yabo ngoba sakhuluma ngamthembisa ukuthi ngikutshele. Hawu. Yini manje sekwenze njani Nkosi yami? Hayi Lezi ngane. Hayi noma baba wayesebenza khona lapha eThekwini hayi kwaba nenkinga ezikhona yabo ngasho nje senginobhuti nje abathathu nentombi usisi yabo yatholakala lapha eThekwini nje khathi esebenza khona ubaba yebo injalo nje Wenkosana uthini kahle kumina angikuzwa yazi. Ngingaphinda ukuthi senginobhuti abathathu ngaphandle lapha kaMatshu la ekusebenzela khona ubaba. Mama eshana hayi ngiyalingwa-ke mina nkosana ufuna ukuthi ngishawe inhliziyo ngifele la engadini yami nkosana? Asisho kanjalo kodwa kumele wazi ngoba ngiyabadinga phela laba beze khona lapha ekhaya osisi bami ubaba savumelana wathi hayi ngizobaqoqa babuye beze lapha ekhaya. Ngase ngasekho kufanele ngidlale indaba yami kuba inkosana manje. Siyazi yaba yimfihlo. Yonke leyo nto mina lo ukhuluma ngayo unesho engana nokuthi labo bantu labo ngitshela ngabo bona abakini angiyazi yabo nje manje ngitshela into eziningi ngesikhathi esisodwa angisazi manje angisazi impela inkosi impela. Hayi ngiyabazi ibona impela Ibona baze ngisabancane. Okay uMamnguni naye ungixolisele nje nawe ukufihla. Kodwa phela kuzomela sehleke size ngalapha edolobheni noMamnguni soqala sikhulume. Uyabona nje kodwa ubaba wakho ungifake inkingeni ngisho engasekho. Hayi. Ungaba njani vede size nje nabo nje straight nje lapho. Izingane khona izobonakala zazi nje ekhaya. Hayi. Ngiyazi ngicela ukukuningi kunzima lokho kodwa manje ngicela kenzeke yabo. Ngoba nami ngiyabadinga. Mina nginankinga nabo nawe ngajabula bangasuba accept. Ngoba phela sekwenzeka kusashintsha. Ingane ayinacala. Hayi yabona nje hayi angiyazi nalento angiyazi ngempela. Kulungile hayi. Okay. Sawubona mama. Yebo mntanami. Ngithi angibonge nje ukuthi ukwazile ukuthi uyithathe i-call yethu. Nginombuzo la ngicela ukubuza. Akazi usola ukuthi mhlawumbe ubaba unazo izingane ngala eThekwini? Angabe nginamanga nje mntanami angikaze ngoba ubaba yonke into ubeyenza ngendlela nje la ekhaya ubesithumelela futhi ukudla ngesikhathi esifanele. Leyo nkosana ngitshela yona manje uyabona nje ngizomelwa inhliziyo iBP yami yanyuka manje. So bengashodisa indawo. Hayi bungeke uzusole ngisho ukusola mntanami. Ngithanda nje myeni wami. Ngiyezwa ukuthi-ke nangithi futhi benesithembu so manje lo munye unkosikazi uzoyithatha kanjani yena? Angazi ngempela kodwa ngoba ngumamkhulu nje kulungile obisiqale kumina udaba kuzomela ngiphinde ngikhulume naye. Hayi angazi into engizoyithini le. Okay, izingane manicabanga nizokwazi ukuzamukela ekhaya?
Yabona njengoba ngitshela nje mntanami kusakuningi nje kuhlangahlangene ekhanda lami angazi ngithatheni ngibeke ini nani niyangifonela lana uyabona nje uNkosi angazi mntanami Hayi no but asibonga ukuthi-ke na indodana yakho lenzile iqiniso lagcina isithembiso kubaba ngoba phela kubalulekile ukuthi iy'ngane zilazi ikhaya lazo. Hhayi bandla kubalulekile naye usevele wakhula kakhulu mfana yabona nje mina ngisazi usevele wafana nobaba wakhe naye. Fihlela izinto. Hayi simxolisele nathi. Siyabonga kakhulu ukuthi-ke na ukwazile uthatha ucingo. Ma ukuthi-ke na ungathanda ukuthi sihambe sino-Black Life sihambe siyibheka lezi ngane singakwazi ukunisiza nalapho. Hayi kulungile-ke ngani zami anixhumane nodwa-ke lapho ningitshela ukuthi nithina ngazi mina. Okay siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sibonga uku-understanda ma. Yo uwenzile umsebenzi omkhulu. Okusho ukuthi usungaba inhloko. Hayi khona kusayistart. Uyibambe ishisa. Kusayistart. Hayi siyabonga kakhulu. Hayi siyabonga sibona ukuthi-ke na nodadewethu nobafowakho bazokwazi ukuthi-ke na baze ekhaya. Bazane nabanye futhi emndenini. No into enhle kakhulu leyo siyayincoma ngempela. Hayi so umuntu osekhaya la ohleli ubukelayo i-Black Life ingeni njengawe yokuthi khona imfihla yaziyo and uthola ukuthi umuntu usashona uthini kuyena. Hayi naye ngaze abe naso isibindi akwazi uzoyikhipha le nkulumo yabo angalali naye ezangene ethuneni yabo ayikhiphe behluleke ukumtshela face to face engeze naku nami ngisizakalile ngoba nginqenile ukumface face to face ngoba kodwa ukwazile ukuyisolve ama-solution akhona nakusekhona noma into akhona. I think-ke na ile part engiyithanda kakhulu when it comes to Black Life masihlanganisa imindeni ngoba nakho-ke manje ama-siblings azohlangana kuzoba mnandi ekhaya noma ingaqalanga kahle kodwa-ke na isiphetho sibe sihle kakhulu. Siyabonga kakhulu Black Life sithi nje siyanithanda. Please don't forget to share, like and subscribe. Na Facebook sikhona futhi sikhona yonke indawo nje siyanithanda kakhulu.